Sanibonani la ku-Inkosi mbingelelo sifundo. Zayibuya-ke lapha mbukeli wethu kwingoma kazwelonke. Ngokubuka kwakho mbukeli wethu, nazi iy'nsizwa ey'qhathiwe lapha. Sokuveza uDumakahle ey'qhathwe noSicebi, bese kuba noNjoko noMdumazi. Usho nje mbukeli wethu ukuthi ubani ohlaba kakhulu la eNgomeni okwaziyo ukugida. Sacela nje ushiye ikhomenti yakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulayikha nokusubscribe mbukeli wethu, siyabonga.